Hayi. La into esiyenza nasisitofuza. Nangu umuntu wami. Hayibo. Oh, yena umuntu wakho manje. Hayibo. Okay, mina ngikufonele if I'm not mistaken ngikufonele mina Monday last week. Ngathi ngicela ufike nomuntu wakho kwi love show. Yena ukhethanga ukufika naye. Ngoba uyasebenza. Ufike no-Akhona. Ufike no-Akhona. Awazanga ngani kumtshela isitofuza ukuthi Ufike no-Akhona. ngalelo suku akwazi. Hayi mina Kharetha. Mzala siyaxolisa. Mzala. Ngazi kanjalo mina uthi umzala. Eyami yesisikele. Le yami ibhalwe kuphi? Angiboni. Wesisi Uyangazi. Uyangazi. Angikwazi futhi ngihlangana nendoda yami. Le ngifike nayo la. Wayilandeke phi ke gedle? Kanti kumele ilandwe yini? Wesisi. Kumele ilandwe yini? Kumele ilandwe yini? Iyalandwa ke Bona wayilanda. Iyabuzwa ke. Awuyifica ngale eThekwini? Ngifica eThekwini. Usuka nayo le? Ngiyanibingelela nanku babukeli bayo eBlack Life TV uhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza dla ngamandla izulu. So namhlanje sizovakashela udadewethu kanjani khona lento angayitholi kahle hle emuva nje kwi relationship yakhe. Esizoyithola futhi kungesikhathi esingakanani kusuka manje. So ke asike sizwe ukuthi ngabe bayanjani. Sabona kunjani? Yaphila kanjani ma? Ngiyaphila nami. Isiphongo sakho ngathi sakamkhizo waba isibongo. Wakadlamini. Oh, sibalikhulu. Yebo. Kukuphi emakhaya? Eastern Cape. Uzalelwe khona wakhulela khona mhlawumbe uzalelwe khona wakhulela kwenye indawo. Ngizalelwe khona ngakhula khona. Oh, okay. Uzenini la eThekwini? 2023. Oh, ngesikolo noma mhlawumbe uthola umsebenzi? Ngesikole. Isikole. Okay. Ngicela ukwazi mhlawumbe sibuyele emuva nje kancane. Ngifuna ukwazi impilo yakho usakhula sasemncane. Ukhuliswa ubani abazali bebeboba u2 bebambisene beshadile noma mhlawumbe bekumzali oyedwa omunye ngekho noma bekugogo nomkhulu besinjani sime ekhaya? Mina hlahle ngikhuliswe ugogo wami umama ozala ubaba wami. Baba wami engekho ngimaze mhlawumbe sengina 6 years umazi. Uma bengimazi ngoba esebenze manje efika nje uzosivashela bebengashadile. Okay. Yeah, so uma ubekuvakashela ekhaya lababa. Manje evakashe nje mhlawumbe angilande size la eThekwini ngoba uhlale la isikhathi eside. Okay. So washona ugogo wami 2018 ngoJuly ke kwayilapho engihamba khona ke kuna 13. Cengiphi isiphuzo? So mhlambe ngokuthi uma wayefika ngokuzokulanda ngaleso sikhathi kodwa engahlali nawe usuku nosuku lokho kwakwenza ukuthi uzizwe kanjani ngomzali uma mangithi angingezwa lutho ngoba ngangijwayele ugogo vele kuyena umuntu engikhula ngithi makuyena ayona into engiyinaki kodwa nje mawukuthi mhlambe khona usuku ukuthi ubone nje ukuthi hayi ngiyamkhumbula nje ngisuke nje ngikhalethi ngifuna uma wami into kanjalo ngoba naye sengasekho nje ngihlezi ngimkhumbula ngoba uyena umuntu ongikhulisile manje ngicabanga nesimo ekhaya njengoba engasekho ukuthi hayi hlezi nje kuxatshanwa njalo hayi abona ukuthi angizohlala noma. Okay, usaphila ma? Ya usaphila. Usaphila ugogo ozala ubaba ekhaya le Eastern Cape? Washona shiya 2018. Oh, 2018. Yes. Ubaba ukhona yena usekhaya. Niyakhona ukuxhumana? Yabo siyakhona. Niyathandana? Kakhulu. Okay. Ama siblings akho uwashiyele eSeven Cape noma ala eThekwini? Ase Eastern Cape one. Niyaxhumana kodwa? Yebo. Oh, okay. So, ngicela ke ukwazi nge-relationship yakho la iqale khona. Bekumuphi unyaka and nihlanganela endaweni kanjani nini kwakwenze njani nanokuthi ke beniphathene kanjani nje ubudlelwano benu busanda kuqala and utheme kuhamba isikhathi kuya ngokuya kwase kushintsha kuphi mekuthi kwashintsha iziphi izinto ocomplaina ngazo ukuthi okay lana nala wayengazenzi lezi zinto lezi sisaqala ukuthandana kodwa manje is not make sure ngifuna ukwazi ukunderstand ukuthi why uzile kule show namhlanje. Into engizisile lana ukuthi khona izinto engayiqonda umuntu
Okay, ukuhlangana kwami naye mina bengisemakhaya ngeza la eThekwini ngokuzofuna isikole Okay. ngo-2023 yes. So ngasithola ke isikole eVarsity ke ngafunda ngaqeda thola umsebenzi kwesinye isipanje la kumasajwa khona. Okay, wafika ubhuti ke kwasho ukuthi usizo ulithola kumina ke ngamsiza ke ngamenza into engimenzayo nokuqeda kwethu wasecela inamba zokuxhumana nami ukuthi mayifikile akwazi ukuxhumana nami ngifuna uhlezi sizwa yimini. Okay. Wa right ehleze manje ifona nje kwasho ukuthi wahamba nje mhlawumbe after 3 days wacela i-date nami. Kwami nankinga saya ke kwi-date kwayilapho ke into yethu siqala nje ihamba. Okay. Wahlala isikhashana ngadecide ukuthi angiyohlala naye la ahlala khona. Okay. Ngamuva ke naye Wamuva naye endlini yakhe. wamuva in. Wathini kuma uma usemakhaya besemakhaya kwamanje. Oh, okay. Kuleso sikhathi besemakhaya Okay. abe ngihlala ngedwa emqashweni ngahamba ngohlala naye. Ngamtshela uma ngamazisa ukuthi hayi ma thola isoka kanje nakanje nanje wambuza ke Mase umuntu othethayo. Awuyathetha kodwa nje maye kubona ukuthi i-age siyakuvumela hayi ngiyathetha kodwa uzokuyala ukuthi mntanami into ekanje nakanje ngoba vele ayifani into yethu nabeZulu thina esingamaXhosa. Kuhluke kanjani? Ukuthi abeZulu ukuze uyohlala nendoda amaZulu Yes. kumele uqale ikushade noma ikukhokhele. Okay. Thina ke akuna ukuthi mhlambe akuphoqa ukuthi izikushade. Okay. Niyakwazi ukuvesana. Uyakwazi ngoba mhlambe yaziwa kimi ukuthi hayi niyathandana akunankinga ngayohlala nje naye kodwa hayi ukuthi uze uyozala uhleli naye umzalelo. Okay. It's fine ngisho ukuthi ekhaya koba nento ke ezoba khona nganelive emsebenzini ngaya khona ngamshiya. Kemshiyeni kwami ke benginemoto ngamshiya nemoto yami ukuthi akwazi ukusebenza mhlambe enze i-Uber imoto. Ngahamba ngaye emakhaya ke ngamshiya yedwa endlini ke sebenza. Ngahlala nje ngabuya kwesikhashane ngiyabuya endlini kodwa ngiyabuya ukuthi izinto sezishintshile ngithi mhlambe ke uzamile naye jobe sebenza. Mangifika endlini ngithi awuke ngiclean ngeke ngishaye nje isprinkler mangiclean hawu mangifica nje mhlawumbe washing basket ngifike nje impahla engayijwayele ethi hawu mina inguba ngiyigqoki nje angijwayele ukugqoka ingubo nje ngashaya ngizazi mangifika ke afika abuye ke sengibuye ngimbuza athi naye akazazi ingubo bethe zawo ngithi kanjani manje Hayi mhlambe ingoba egibeza abantu mhlambe umuntu ashiya into yakhe ayithathe ngithi mina hayi okay. Kusho ukuthi ke ngelinye ilanga ke ngizophinda futhi ngiyobona uma egula ngibuye. Mangibuya futhi ngifika mangidlula umbhede ngidlule ngikhiphe ingubo. Mangithi hawu iphenti nje leli. Ngimbuze ngoba mina angiwagqola amaphenti ayilenhlobo le. Ngimbuze athi konje umngani wami becelile indlu mina ingani kanje futhi uhlezi mebuya endlini akasayijwayele uzenza lezi zinto ebezenza ukuthi mhlambe athi awungikhathele ngicela unginikeze imassage hayi usevela abuye nje angadli alale. Ngimbuza ukuthi yini athi hayi ukhathele kubele uludu usuku. Hayi ngim-understand hayi ngibona ukuthi usedlala ngami usekhona lo muntu okhona ngabona ukuthi hayi angibhalele la ekhaya ngizocela nje usizo. So what if vele lento osuyibone kaningana endlini lokhu ibamba kancane kancane, what if vele into eqhubekalayo vele into ekhona and uthola ukuthi akazimisele nje sidalo ukuphuma kuleyo relationship mekuthi bese kuyo relationship. So uzohlala ngokwazi ukuthi okay ngizo-understand sekhona omunye umuntu noma uzomshiya umshiyele ukuthi mina bengazi ukuthi mina ngiyiwani. So mase ngihlangana izinto ezikanje mina ngizingena ungangibali. Asona isithembu mina ngithanda wena wedwa. Ngeke nje ngibona ukuthi angayenza leyo nto ngoba nje impilo yakhe ngiyishintshe kakhulu. Okay. Angiboni ukuthi nje angayenza leyo nto. Ngoba mina bese ngiplan ukuthi mhlawumbe mina naye sesizoshada nje maduze. Okay. Manje bengingalinde ukuthi ngenziwa uyena lento ayenza kumina. Okay. Kulungile. Njengoba nginezi inamba yakhe ngimcelile. Ngathi ngicela uze kwi-live show ngikhulumile ngendlela bafike ngikhulume ngayo naye.
wathembisa wasuzofika. And mawula wena and naye ukhona. So okusho ukuthi njengoba sikhuluma njengamanje, sho ukuthi akafikanga nawe. Okusho ukuthi ukhona lo muntu afike naye. So ngicela uneze isikhathi esincane ngikhulumisane naye nopartner wakhe, and then ngothi mase ngiqedile bese ngiyabuya ke sengikulanda ke sikhulumise nesobawu4. Isikhathi esincane nje ngiyazi ukuthi inhliziyo iyabila, but ngiyakucela ungilinde nje kancane ngizokulanda. I promise. Ngicela ukuthi nisondezele bona. Phinde sinamukele futhi babukeli bayo eBlack Life TV kuhlelo lwethandani, uhlelo olukhuluma ngothando. So today sihleli couple yethu uzosichazela kabanzi ukuthi kwenzakalani phakathi kwabo. So asike sizwe ukuthi ngabe sogcina kuphi. Sanibona njani? Yebo, Saphila. Ni right? Saphila. Ngiright nami ngicela uqala ngawe dadewethu, ngicela ukwazi ngaba nesibongo nala siwakhona. Oh, igama lami akhona isibongo ngamajola ngokusuka ngisuka eNdwedwe. Ngulunga. Yebo. Kuphi neNdwedwe? Ememe. Oh Emele. Ubhuti bani yena? Igama lami nguJoni, isibongo sami waNgcobo. Kuphi emakhaya wakho? Amakhaya ngiqhamuka amaphumulo kodwa ngokuhlala ngihlala eThekwini. Oh okay. Ngicela ukwazi la nihlangane khona. Bekumuphi unyaka? Nihlanganela endaweni kanjani? Nanokuthi i-relationship yenu kade iqala beniphathene kanjani and kuya ngokuya kusanjalo yini kade nihlangana noma khona la kushintshe khona indlela thizeni? Ngokuhlangana sahlangana ngonyaka ophelile. Ya, ngonyaka ophelile ngoJuni, kwakuJuni kanje. Ayi akukho ngakhala ngakho. Ngoba nje abekwenza iqaleni namanje usakwenza ukushintshile. Usayile uJuni engimaziyo. Wathi kuwena kade nihlangana ubani umuntu akade enaye kwezothando? Akazasho azangicacisa ngoba nje mangimbuza ngento kanjalo behlezi engisale nale ezingivusela wakudala akafuni ukukhuluma ngakho. Nami ngimnyanga ngizenze into yami phela engize ngakho. Kodwa ni othandweni lenu nje ayikho into sekwayibona noma mhlawumbe sekwayisola ukuthi iyenzakala phakathi kwakhe mhlawumbe indlela thizeni nomunye umuntu noma ukutshengise ukuthi wena uwedwa. Ngisamukade nisahlangana till today. Endlini mangifika endlini yakho bekunakho ukunuka isimeli somuntu esifazane, iperfume yomuntu esifazane. Mangimbuza ngakho athi ngivasha umzala wakhe intombazane ofunda khona lana. Kanjalo nami futhi ndakho benginganginaki. Okay. Because ubechaza umzala wakhe nami understand lokho. And awukwazi uzumfica endlini umzala wakhe? Angazi ngimfice endlini. Njama ngifika mhlawumbe kusekho sijwayele kuba ama weekend. Uzothi ake kuye kwamngani wakhe bayofunda konke lokho. Oh okay. But ngicela ukwazi la the time usahlangana nosis. Mhlambe uke wakutshela ukuthi ukhona umunye ubafo omficile empilweni yakhe noma ubehleli nje eyedwa shuthi kwaqondana nokuthi nizovela nihlangane nina nobabili? Hayi ngakazi ngitshela ukuthi khona umuntu abonana naye. Mina ngifike kuyena umuntu ongenamuntu. Okay. Ngase ngibona intombi kuyena. Angizange. Yes, ungaqhubeka khona. Sakhuluma kwaze wafika la sitshola khona. Njengoba sisathandana namanje. Yini oyithanda ngaye mhlambe? Engithanda ngaye? Yes. Ukuthi muhle nawe uyambona nje. And muhle awukhona ke? Ukuthi muhle. Ukuthi yabo ezinye izinto yabo active. Oh okay, akayena umuntu ovilaphayo. Akayi umuntu ovilaphayo. Umuntu nje ngathi ngiyafika mhlawumbe usephekile yabo izinto kanjalo. Endlini mangishiya endlini ukungcolile ngizobuya ku-clean. Usecleanile. Oh okay. Izinto nje ifunakala umuntu esifazana akukho okunye engingakosho. Oh, mhlambe ke ngelinye ilanga ngela thizeni uthola ukuthi ukhona umuntu abonana naye amaze emva kwakho noma mhlambe kubuye umuntu wakudala empilweni yakhe bayathandana uyitholele nje ngesingawo angisho ukuthi into ekhona le but uthola ukuthi nje niyanqwamana nolwazi lokuthi mhlambe khona umunye umuntu osempilweni yakhe athandana naye. So ungahlala ngoku-understanda ukuthi khona umunye umuntu okhona empilweni yakhe amthandayo naye noma ungamshiya ngoba angeke uzubekezelela indaba ukuthi uthanda mina aphinde athande naloya. Ngeke ngibengezelele nonsense. Okay. Ungamshiya? Ngamshiya. Noma kuthiwa umthanda ngani? Angingamshiya ngeke ngiqamba manga.
Okay. Siswami ngicela ukwazi la. Maze kuthiwa ngelinye ilanga uyanqwamana nokuthi wazi ukuthi khona enye into ayenzayo uNgcobo indlela thizeni nomunye umuntu wesifazane okungena ndaba noma ubuyelane naye bethandana naye kudala ungafa empilweni yakhe noma umuntu osanda kufika omusha. Uthola ukuthi uyabamba ndlela thizeni akaze akutshela lutho awukwazi uzisole lutho but uke wabona ukuthi okay shothi ubusy nomunye umuntu. Mhlambe ungahlala ngoku-understanda ukuthi ukhona omunye umuntu omusha noma ungathi no mina ngeke ngize ngimele lento le nje is not make sure angeke ngize ngithande umuntu ozongithandana nomunye umuntu. I think kwi-situation kanjalo ngadepend futhi ngeke ngisho singadependa cause kumina wathi akanamuntu. Yes. How come usezothi manje usenomuntu umthanda vele ngamthanda? Yes. Akwazi manje sizongitshela manje usenomuntu and futhi ngeke ngikuvumele nokuthi athi mekhona vele umuntu adanayo mina sekumele ngi-understand. Hayi lokho ekubeni kade nihlangane engakutshela ngalutho. Engangitshela ngalutho. Ikona lokho ngampilo ngangicasula mase ethi kukhona umuntu ebevele ekhona shothi mina sonke isikhathi bengisilima sengacasule lokho. No, ngiyakuzwa. Mhlambe ke weNgcobo, ngicela ukwazi la. Ngibuze noma cha? Ngabuza ngivumele. Akazomtshelela before. Cha. Akaze kwenzeke. Angazi ngamsho. Usawumuntu osifazana ophelele nje empilweni yakho. Okay. Ngoba inini abantu enilobolayo, inini abantu eninqumayo ukuthi hayi ngiyabathumela umalume noma ngibathumele. Mhlambe emva kweminyaka, mhlambe ke eminyakeni ewu5 ezayo kusuka manje. Uzibona ukuphi nodadewethu? Nini nobabili because ngibuza wena ngoba nakho inini abantu enilobolayo ngokujwayelekile. So mhlambe uzibona ukuphi naye eminyakeni ewu5 ezayo kusuka manje. Eminyakeni ewu5 ezayo mhlambe ngasho ukuthi ngabe sengimlobolile. Okay. Kodwa nakhona yona into showcase ukuthi ngagcina mhlambe kwenza lo bakuthina siyaplana ukuthi uNkulunkulu odisa. Yes. Ngeke ngibe neshow ukuthi zobe senginawo amandla. Ukuthi ngimlethe ekhaya. Kodwa if ayaba khona amandla ungamlobola. Ngingamlobola. Okay, angaze nibe ne-conversation efaka abantwana phakathi? Kancane kwakuyi-highlights nje. Oh, uyabafisa? Ngiyabafisa abantwana abaningi. Abaningi? Ha, uyakwenza le bhawodi kunjani? Isemathuneni le bhawodi, kuyafiwa la. Uthi ufuna abantwana abaningi? Hayi ngizomnika. Uzomnikazi? Okay, ngine-surprise yenu about 2. So ngiyacela nje ukuthi nisukumeni nibheke ngala ukuze ngizoyilanda i-surprise yenu. Okay. Ngiyacela ukuthi nisondezele i-surprise yabo. Ziyakhala manje. Ngiyacela ukuthi usondezele i-gift yethu uyibeke ngalana. Ubeke nje phezu kwesihlalo. Ngiyacela ukuthi nijikeni nihlale la. Dadewethu ngicela ahlale lapha, ubhuti ahlale ngala. Okay. Yes. Usa right? Kufanele uhleke yazi angithuki. Usa right? Ngathi ndiyaphupha nje. Ubonani? Hayi mhlola nje. Ngiyadideka ngazi ukuthi umqondo wami ukephi. weNgcobo. Ngibhalelwe udadewethu ngala. Kwi-show ethi ngifuna nomuntu wami. Ubengasekho right indlela bekwenzeka ngayo izinto. Njengoba besinihlala ndawonye ubebona ukuthi okay ngathi sikhona ibhizi khona la kodwa ka understand ukuthi yini ngoba ubefihleliwe. So wase ngibhalela umfuna nomuntu wami. Sikhulumile soba 2 wangichazela nje ukuthi yini embekayo kule show le. So I think uyadeserve ukuthi azi ukuthi kwenzakalani. Ubani usisi ohamba naye oze naye kwi live show ithini into. So ngiyacela ukuthi umchazele ngesineke nje ukuthi uhamba nobani and uphuma endlini wathi uyapi njengoba ula njengamanje. Wena ungibona ngiyaphila nje. Umuntu engihamba naye lana akhona umuntu engizwana naye kahle. Uzwana naye. Usuyile uzwana naye. Ukuzwana kwenu okuphi mhlambe umathandana. Hayi lokho. Uthi hayi lokho Ngcobo. Kanjani? Oh. Angazi ke ngoba nami angikwazi.
Ngize naye la ngoba bengekho. Engakho ngithatha isinqumo ukuthi ngithathe oseduze since kwi-love show. Seduze. Khona la ngizoba nje umuntu onawo umuntu. Since engekho ngibona ngathi ngithathe lo oseduze. Indaba pho uma ekubuza ukuthi niyathandana nini uthi wena hayi kanjalo. Hayi ukuthi asithandani naye. Hayi bo June. Oh anithandani. Emakamereni Ngimlandela asithandani. ukuthi yabo kube khona umuntu ozorepresenta yena since engekho. Bengingazi ukuthi naye uzomfica la. Ozorepresenta. Yena. Ungishiya endlini. Uthe uphuma endlini uyapi? Mina. Awusho ukuthi ukhona umuntu ubharishile wena kephi naphi. Imina shukulo muntu. Yabo njengoba ngisemna khona umuntu operation ngoba bengibizwe endaweni kanje. Yabo Manje ufike kanjani la ulethwe yini la? Nawu le ndlela kuzoyithatha the time ngabe nomuntu obekhona ngoba nabungekho. Bengazi ukufica la mina. Okay Ngcobo, angikufonelanga mina namhlanje ukuthi ucela uze kwi-live show. Ngakufonela last week. So ubona isikhathi sonke sokuthi ucabanga ukuthi uzohamba noba. Kwakuyi last week Monday ngikhumbula kahle. Angikufonelanga namhlanje kuseni. So indaba manje. Phela ngoba mina ohlezi ngicabanga kuyacaca. Ngoba ubona ukuthi mina ungangitshela ukuthi hayi khona ama love show Usasibona phela decide ukuthi uxoshe noma yini emgaqweni yini noma yini kufa. Fake emotweni yami. Hayi bo okwamoto yini ngoba nginqo petrol ngaze ngafika la. Ngimele ukukhuluma manje. Mina sokuhle isizathu ukuthi ngibize yena. Ingoba wena uyasebenza ngama weekend ubuye ngoMonday. Yabo mina bengizokubengazi ngathi namhlanje ngikuze emsebenzini nje since uLesihlanu. Ukwangitshela mina. Futhi mina phela Ube wangitshela uyasebenza nje. Mina mele manje angisazazi indlela zakho. Uzazi kanjani uzosebenza namhlanje ube ngomsombuluko? Ubungajwayela ungitshela uma uzoba nendlela ukuthi hayi mama namhlanje ngizoya kephi khona into hayibo. Wena mzala lo. Wena mzala. Ngoba phela ngazi ukuthi wena ukuvashela umzala. Washo njalo athi umzala. Wasengumzala wakho manje. Umzala. Uyazi nje siyathandana. Ngazi ini mina. Uyazi nje siyathandana. Mina. Ma wena. Usunjuna kwazi ukuthi ngoba indaba uthi ima wena, indaba uthi ima wena. Senguwena manje phela khona ama camera. Yabo. Hayi. La into esiyenza yona sisitofuza. Nangu umuntu wami. Hayibo. Yena umuntu wakho manje. Hayibo. Okay, mina ngikufonele if I'm not mistaken ngikufonele mina Monday last week. Ngathi ngicela ufike nomuntu wakho kwi-love show. Yena ukhethanga ukufika naye. Ngoba uyasebenza. Ufike no-Akhona. Ufike no-Akhona. Kwazanga ngani kumtshela isitofuza ukuthi ufike no-Akhona. Ngalelo suku ngakwazi. Hayi mina Kharetha. Mzala siyaxolisa. Mzala. Ngazi kanjalo mina uthi umzala. Eyami yesisikele. Le yami ibhalwe kuphi? Angiboni. Wesisi Uyangazi. Uyangazi. Angikwazi futhi ngihlangana nendoda yami. Le ngifike nayo la. Wayilandeke phi ke gedle? Kanti kumele ilandwe yini? Wesisi. Kumele ilandwe yini? Kumele ilandwe yini? Iyalandwa ke Bona wayilanda. Iyabuzwa ke. Awuyifica ngale eThekwini? Ngifica eThekwini. Usuka nayo le? Iyakutshela kuqala ukuthi igqoka le mpahla egqokile uyithatha phi? Angihlangani leskipa sigqokile wasithengelwe yimina ngebirthday yakhe. Angazi ukufuna ukuthi. Oh wow. Hey, imali yami le. Wena usathe mefika nawe kuwena nopastor wasestudio wasusathe. Mfana kaNgcobo. Ongitshela yini le? Yile ngiyibona phambi kwami. Njengoba bese ngichazile ukuthi lo muntu angijoni naye. Hayi akwazi Jona indaba uthi lo muntu ojona naye. Kanje ngoba ufike nami. Kade ngingavidavi lana akhona noba u2. Hayibo. Kumina awukazi uzungitshele Hayi ukuthi khona omunye umuntu onayo empilweni yakho. Cha ngoba Wena uthena akhona niyathandana. Thina nje sesizabantu abazohlala sobani. Indaba manje sokuthi lo muntu awuthandani naye. Yabo akhona bekumuntu naye mengizothatha ukubheka bekumuntu esibona naye ngama weekend since ubhebe suwengeke. Mina ngazi ukuthi phandle usebenza. Ngazi ukuthi mina nje wena uphumula ngama weekend bengazi ukuthi kade mina shuthi ngi-reliever la nge-weekend hayi cha she Juna Juna zibe njani manje angisho ngibona akhona ekho right ayekho right ubhebe wakho ubhebe wakho nakhona ayebekho right bawathu so unqume ukuthi kufanele wenze njani ukuthi ubagcine be right bawathu into ezenzeka
Ngizihamba nalo girl. Akwazi ufike nazo. Usewugirl manje. Uzohamba Uthe wena ubaby wakhe indaba yabogirl manje. Baby wami phela yabo. Why abogirl? Sizibizana kanjani? Njengoba sengifuna ukulungisa lento le. Lo ubaby wami. Okay. Ngihamba naye. Akhona? Nayo akhona phela. Nase kukenziwenza njani uyathanda ukuqhubeka nami Hayibo. noma akathandi. Hayibo Juna. Hayibo Juna. Awusuyavuma manje ukuthi uyathanda nakhona. Sesathandana. Into besiyenza sinosilike besithola. Nangu umuntu besijola. Ubona ukuthi hambo yenza naye. Junior uhlala nobani endlini? hlala nomisa okuhle. Okuyena lo. Shuthi mina ngiyini? Bengikuphiswe phazini. Bengiyini mina ungibeke nje Juna esithombeni ungitshele. Usujuni? Mhlawumbe uwona. Usujuna yini? Ubonile ukuthi June bese ngovala lesikhala lesi. Wena yini leyo bungamniki lezi efuna uyifuna ngaphandle? Hayi nama ngazi ke. So ukuthi beboneni nakwena. Khuluma ke baba. Njengoba ngichaza ukuthi yabo nje bathi simena ngama weekend nawo. Uyazi sazofuna isikhathi sokuthi ngikuchazele kahle ukuthi nginomuntu engihlala naye endlini. Hayi wazi wayisichaza amazwi. Yabo. Hayi wazi wayisichaza amazwi. Ukuthi usebenza ngama weekend Friday to Monday. Wengcobo usube nesikhathi esingakanani no akhona? Siyoqeda unyaka. Njengoba usuzochaza unyaka. Ngisayoqela. Shoot. Kanti Usho ukuthi unyaka wonke onezinyanga eziwu12 awukazi uzochaza ukuthi unomisa okuhle endlini. Hayi nami ngiyakushwama lokho. Isikhathi sikanje. Bese sofika nengcobo. Bengingazi nami bengangazi sasufika isikhathi esikanje empilweni nje. Hayibo. Ukuthi ngibe nesikhathi sokuthi fanele ngichaze ukuthi ngenzani phakathi kwabo babili. Lento oyenzayo uyenziswa yini ke? Wengcobo ngicela ukuqhatha ke manje. Ngicela ungivumele ukuqhatha. Ngiqhatha. Ngiqhatha. Hayi kakhulu. Hawu, uyankalela. Kumele aqhatheka. Ubani operforma kangcono lo othi hayi shuthi uyena oright empilweni yami okudlula omunye. Kuyacaca mina nesteering ufike Ubani? Wena nani? Abanje njengoba ngisasho ukuthi nangumuntu onginika kamnandi. Kodwa utholile akhona ekhona misokuhle. Inkinga ukuthi umisokuhle usuke ngekho ngama weekend. Ngama weekend ngathi la ngisuke ngiyilambele khona kakhulu. Oh. Ngifuna ukuyenza nawe Unale appetite. Awudeli kanti. Uhamba ngeappetite wena. Uhlula 2 days ukulinda nje 2 days. Hayi. Usuhlula 2 days nje. Hayi. Umgqibelo nesonto futhi. Usuhlula uyibamba Lesihlanu wena. Ibhluwe lakho ebusuku. liyakusinda. Lesihlanu ebusuku, umgqibelo ebusuku, Liyakusinda isonto ibhluku. ebusuku, ngenzani? Liyakusinda. Yini fanele ngiyenze? Ubona ukuthi wena ambothatha ijapara Uthini yami indaba? Awu kahle bokubulenju kahle. Le moto eluku petrol sisi. Eluku petrol. Sacishe safa ama brakes. Unayo imoto sisi. Uyazi ukuthi imali nesitolo. Hayi noma kuthiwa ngiyayifuna. Ngamane ngiyolanda Bazongitshela isecond hand ngesibha kunale yakho. Awu ngeke. Ngoba ngicela ukuqhatha futhi. Hayi nayo intombi. Ngoba ngicela ukuqhatha futhi. Junior, Yebo. ngicela ukuqhatha futhi. Yebo. Ngicela usuke umthatha upartner wakho uhambe naye. Angisho ukuthi sukuma uhambe wedwa, angisho ukuthi sukuma nabo bowu2, ngithi sukuma udonsa umuntu wakho ngesandla uphume naye. Aw, akwazi indoda yami Wesisi. wejuni engikhumbulele isiphe eyithenge ngemali yami imali yami eyami ke lesi. wejuni futhi ngicela ungidedele ngizokubamba wesisi ndini uyangizwa yini wena Juna hamba nemoto zamantombazane noko petrol mbukela bekhaya niyazibonela nani ukuthi sigcine kuphi. And kubuhlungu ngoba kunamanga phakathi. Ngicela ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare, ngiyithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma
mama. Uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.